Kuyintokozo ukukhuluma nawe, igama uPastor WeNingi ku-Instagram uxelana _Enoch. Cela ungilandele khona ngoLwesine ngo-7 ekuseni suke siku-e.tv ku-morning show sibheke udaba lamaphupho, silandele nakhona. Kanti kuyasenzeka nje asikhulume ngephupho la kafushane lika Leslie Mayento o Mayenta. Uthi asibonge pastor, yazi ngiphupha noma ke ngiphuphe engilonywa ke umzimba wonke, but uma ngisenginwaya kwagcina sekuphuma kamaqhuba amakhulu ngabe kuchazani. Sizobheka kanje. Okay, into yokuqala uma uphupha ulunywa nje umzimba wakho wonke noma nje umzimba wakho, lolu phawu olubi esikhathini esiningi luvame la ukuthi lukuchazele noma lukubikele ukuthi ke kumele umhlumpe usukume ngoba ke kukhona mhlawumbe isichitho abazama ukufaka sona abantu ababi. 2, uma usuphupha mhlawumbe uqubuka umzimba wonke, nalolu phawu futhi olungabe lubike isichitho noma lubike ukuthi ke kumele uqaphele ngoba ke izitha zakho kungenzeka njengamanje zizama ukukuthela noma ukwenza into ezokuthela ngehlazo. 3, uma uphupha umzimba wakho unamathumba, lolu phawu olungabe luchazela noma luxwayisa ukuthi ke kumele uqaphele ngoba ke ungase mhlawumbe udumazeke noma ubhekane nesimo sizokudumaza noma ke ungahle ubhekane nezinguquko ezimbi ezingaze zenze ukuthi impilo ibe muncu. Ushuthi ke ngamanye amazwi ke la uyaqaphelisa so that uzokwazi ukuthi ke uthathe a step towards ekutheni uthole mhlawumbe usizo oluzokwenza ukuthi lunqande zonke lezi zinto singenzeki noma ke oluzokwenza ukuthi ke mazifika lezi zimo zifike usuzilungele ukwazi ukuxazulula kalula. Ngiyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ke ukusubscribe bese ke ulike. Ukulike ngathi ikona okubaluleke kakhulu more than ukusubscribe nganza kwethu. Ngiyacela ukuthi umuntu nomuntu obukile ivideo andlule ngo-like nganza kwethu. Kuyoyisiza i-channel ukuyikhulisa, at least enza i-contribution ngokuthi ulike ngana kwethu, please. Ngiyabonga kakhulu. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi yochamo kuyikhambi lesinto elihlanza liguculula amabhadi esichitho, isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthe oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke, ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola nge-postnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royal Herbs.